ukukubiza ngomngani. Inethiwekhi. Sanibonani guys. Inethiwekhi yami nje ngathi i-bad. Hi Thokozani. Angisacela ukuconfessa. Yazi siyazwana kodwa usuqala ukungichaza. Angisafuna ukukubiza ngomngani. Don't call me Chumi. Ingamla, hi. Ngiyaphila guys. Don't call me Chumi 9, 18, 12, 25, 11, 12, 25. Unjani kodwa ngiyaphila wena unjani? Madumane, hi. Omphu. Angazi nokuthi ngilibiza kahle na igama lakho mara hello. Hello guys. Hi Snow, hi Snelly Sizwe. Magaxa sawubona, Sithandwa sawubona. Angisafuna ukubiza ngom, please accept my request. I'm at work, so ish. Mengizo accept my request kuzoba iflop unyana. Sabelo sawubona. I-12, 12, yo, 25. Izinto engizenza la ngenza izinto ezi-wrong. Sawubona mama, yebo guys, I was updating about, yes, Deputy Director Office. Ola Mazibuko umwela seke loyo. Let me check ama indlo ahamba. Angisafuna ukukubiza ngomngani. Ngifuna ukukubiza ngosweetie. Don't call me. You're so beautiful. Thank you. Yazi siyazwana kodwa usuqala ukungichaza. Mina ngicela ukubuyela kuwe masungekho busy. Alright. Yazi siyazwana le yaphi ezola clinic, Shawelo clinic. Michael Maponya. Mfulo. Diepkloof clinic, Margesek clinic. My favorite person, hi. Orlando clinic. Okay. I think I'm done. I'm done. Stores. Very hard. I'm so Don't call me Chumi. Yes, those. Kingsley Shawelo. Kumele ngizise ngalezi. Ngisoda malami lethule. Angisafuna ukubiza ngosi, ngiphethwe yiflu mama. Awuphose amaphilisi lapho. Unfortunately angisasebenzele ekliniki phakathi. Angisekho ekliniki phakathi guys. Bengizokunika shem amaphilisi but ke sengishiftile ekliniki shem. Angisekho phakathi emakliniki but ngisasebenza under wona kodwa angisekho phakathi. Angisafuna ukubiza ngosweetie. Uhlala eGauteng? Yebo. Ngihlala eGauteng.
ngihlala eGauteng. Angisacela ukuconfessa kazi yami Luthando, hello. Which side? eSoweto. Ufuna ukukhuluma ngani kwi-request? Hi beautiful, hi. Mina ngihlala eThembisa. Okay. Sisi wami uhlala khona naye eThembisa. Nginosisi ohlala eThembisa. Ngangancoma. Ha? Yini leyo manje? Angisafuna ukukubiza ngosithi wena uhlala eSoweto kuphi? ePineville. Kusho ukuthi wena uhlala eSoweto. Kusho ukuthi uyafika nje ngapha. Ya, bengizobona usisi wami. Nginokufika eThembisa. Ngiyazi siyazana kodwa usuqala ukungichaza. Angisakwazi nokuyibamba. Hey, hi Simpiwe. Hi my beautiful. Hi Siyabonga. Yo guys, ngiphelelwa ama-video. Mubuya ke ukuluko nami ngizokubona, right? Alright. Ngiyaphila Simpiwe njani? Guys, mengaveli manager yami la. Ngezwe nje ephasitshini imanager yami. Nazi ukuthi le life ngizoqeda ngabalelisile. Mageba, sawubona umuntu wasemzini. Wazi wami muhle. Ngiyabonga wena, ngiyabonga. Precious Mkhize. So uzobuya nini ke we gorgeous? Angazi guys. Angikho sure. Lenganele. Ubuyikhohle ukuthi semsebenzini. Ake ngijike ama-email ngibike ukuba live. Okay. Bathini that notice. Muhle nawe sisi wami wakuphi nendawo. Awu. Ngiyasithanda isibongo sakho yezwa. Ngiyabonga futhi ukuthi uthi muhle. Ngithanda isibongo sakho. NgowaseSoweto kodwa ke ngihlala eSoweto kahle kahle kodwa ngasemnambithi. Amapholo sawubona. Thami hello. Awuseqala umuhle ngempela kanisisi. Hawu mapolova. Angisakwazi nokuyibamba. Hi beautiful, how are you today? How are you? You are beautiful. Thank you. You have a great day today, my beautiful at work. Thank you so much, Siyabonga. Thank you. Wenzani lapho? Ngisemsebenzini guys. Uhlala phi? Ngihlala eSoweto. eMsotwa. Ngiyingane yaseMsotwa. Uthi suqala amngani wami mina. Ngikwazi ngale video wayenza ngengoma kaFrance. Ngiphinde ngayenza futhi. Khona lento engizwayo. Ngishayisa ngoba. Khona lento engizwayo. Ngishayisa ngoba. Cabanga nje sisiphila sobabili. Cabanga nje. Ngiyayithanda leyo ngoma guys. Ngoma yintwana yami. Ndofaya, how are you? Waze wakho cute Nkosi yami ngathi awuhlanye yazi. Kanti ngiyahlanya. Kanti ngiyahlanya yini mina?
Oh, thank you. Wavele wayishaya. Guys, ngiyahlanya mina. Angihlanyi. Shelani at your own risk lana nizo go washem. Hi Bobatung. Why you so jalo? Ubuhlungaga, ubuhlungaga ngiyabuqala. Njengelanga liphuma. Kulezo ntaba zokhalama. Hayi bo, siphelele sawubona. UDecember manje gents ningashili, I repeat, ningashili. Yeah guys, ningashili. Vele ukushela akukho right. Don't shela guys. Kushela nje akukho right. Ningashili. Uqinisile Slay Queen angisi Slay Queen mina. Tammy, awa. Angisi Slay Queen. Cha Slay Queen sona angisiso okay. Molo sisi, molo unjani okuhleli nathi. Sizobona next year March. Why uthi March you choose my birthday month? Why you choose birthday month yami uthi March? Why umele nishele ngo March? Umuhle 6 March. Hayibo. Utanko thank you. Deleted. Oh, hello, nice. What do you do for work? I work as a PA at Sub-District D, Kwa Health, Department of Health. Yeah. Can I ask you something? Okay, obviously. Guys, you can ask me anything, ne? Anything enifuna ukuyazi ngami. Ningangibuza nikhululeke ngizoniphendula ngokweqiniso futhi. Awekhamange ngizowaqamba umuhle. Thank you so much. Akubonakala guys vele ukuthi ngisemsebenzini ngakho. I'm at work like ngisemsebenzini. Hello mama, hi Nolazim. How old are you? I'm 20 something. 20 lapho 27 8 lapho nje. Guys, you can ask me anything but not iminyaka yami. Like why nifuna ukwazi ukuthi nginangaki? Ningangibuza noma ngabe yini. Yabo kuyenzeka vele ukuthi umuntu uthi mobuka ama video wakhe like ube nalento leyo ukuthi ufuna ukulo. But guys, wait. This is coming. Buena vida. Tomate algo. Tomate algo. ¿En la garganta nada más? Sí. Me acabó el café aquí. Me acabó el café. Ay, cojones. No coffee, eh? No, I don't. Hey, I think it's coffee finished. Hello? I need to buy next time. I'll buy tomorrow. Okay. Okay. I'll buy tomorrow. This is tea. Mine's finished. Ish. Oye. Yo pasé la mañana sentado dormido. I'm so sorry, guys. I'm so sorry. Dokotela bekafuna ikofi and ikofi liphelile. Beka la ikofi.
totbheka la ikofi ufunana namakofi la. Hawu. Guys, phela la kumele ngibhace phela. Mina nje ngingangibambi. Okay, Ben 10. Let me check. Okay, I want to do song. Can you help me? You want to do song? Usho kanjani John? Sinje ngelanga liphuma kulezi ndazo kahlamba ingado mina yakuthanda. What song do you love for Awanda? Dalufuna umbona uthi abantu yagodola uthufuna nje umbamba phansi kwengubo mesihlala iphathaphatha. Mina ngizohamba ngigibele intaba kudle ngibele imfula noma ngabe izulu liyaduma noma ngabe kuphi nomhlaba mina ngizohamba ngifike. Ileyo ke ingoma yakhe ngiyithanda intana yami Awanda. Can I just be your girlfriend? My girlfriend. Hi beautiful. Hi Nkosi. Umuhle Dali. Umabani ke wena mama? Ngumamswana. Yo guys, lo doctor uyabuya futhi. I mean your boyfriend. Hayi. Mina ngifuna ukuba no boyfriend. Mina ngifuna ukuba no boyfriend guys. Hi Sindiswa. Like guys ngishadile. How? Anibona ukuthi ngifake iduku. Feeling crazy. Feeling crazy wenzeni manje? How? Encane na kanje. Umhle nono. Thank you. Unjani mama ngiyaphila wena unjani? Hi Nozipho. Angisafuna ukubiza ngodali. Don't call me sweet. Ngiyayithanda shimbi ngoma leya, but ngithanda le kakhulu. Song you like for him. Guys, I don't listen to amapiano. Angiyazi ingoma kaLim Crazy. Angiwamameli amapiano. Noma ngachecka kwi-content yami yala ku-TikTok. Musa, hello. Uhlala phi? Ngihlala eSoweto. Ketho, hi. Angiwamameli mina amapiano guys. Uright music wabo ne, but mina ngumameli. Ingoma zabo nje ngizazi la ku-TikTok. Unjani mntawethu? Ngiyaphila wena njani? Uqinisi. Hi. Okay, sikahambe doctor. Don't call me sweetie. Oh, don't call me chomi. Funa ungibiza ngosweetie. Ngicela ukuba sinolesa ngicela ukuba ingane yakho. You are my daughter from now on. From now on, I'm your mother. Omuhle yezwa ngiyabonga wemathe. Smangza. 8 people are break the ice and start into. Yini yona leyo nto? Hey. Angiyazi lento esho TikTok. Hey Kazmula, hello. Manje vele uyathanda ukudansa? Yes, a lot. Angisafuna ukubiza ngozi. Namanje ngathi ngajayiva la emsebenzini. Awusemuhle ngiyabonga. Awu mina ngizohamba ngigibele intaba. Ngikudle ngibele imfula. Noma ngabe izulu liyaduma, noma ngabe kuphi nomhlaba. Awu mina ngizohamba ngifike.
umuhle mahle futhi amehlo akho sensation ngikubuka nsuku zonke. Oh, thank you. Hi Tina, sengikhona dali wami, sawubona wesifundo. Hi Liseho, ngicela ungidansele phela. Awu ngisemsebenzini, I can't dance. Angeke ngikwazi ukujoyina emsebenzini guys, bazongixosha. Angikwazi ke nje ukudansa emsebenzini. Unjani umuntu wami? Ngiyaphila sifundo wena unjani? Ngicela ungenzele ivideo yami ngedwa mama. Ufuna yiphi ngayiphi nengoma? UseDurban? No. Angihlala eDurban, ngihlala eSoweto. I'm at work. Ngicela WhatsApp on inbox TikTok. Ngicela WhatsApp 10. Okay, ufuna sikhulume ngani welisiho ku WhatsApp? Kwakube bengithi ngizokulanda late. Ulanda ungisabi. Uzolanda umuntu ongamazi njani manje? Umlanda kanjani? Umlanda kanjani umuntu ongamazi? Uyisithandwa sami nje. Oh, I didn't know, but now I know. As guys, ngino 5%. Uzomazi nje after selandila. Hi Bianca. Put request please. No guys, I can't because sengizophuma ngasikudala. Ngino 5%. Inkinga mina ngiseThekwini. Okay. Busila, I'm breaking up with you. Why? I want a song. Okay, cool. Oh, your duty. Uzonginikeza leya number noma cha? Ngithe ufuna ukukhuluma ngani? Or I can just reply now, but no, I can't give you my numbers. Ngiyaxolisa ngalokho. Let me check isikhathi ukulo. Okay guys, let me say ngizophinde ngibe live ne around uzonginikeza leya number noma mucabanga singelenza icebo lokuthi uzeThekwini? No, before ucisheke ifoni yakho ucela ungiculele kokugcina. Ngiculele ingoma ethini? I hope we'll be live by the evening to write. Yeah, ngizoba live ngo-2. I think ngizobe sengiqedile vele ngama-report. Kunama-report engifuna ukuwa-submit manje ngasikudala. Then kunama-report engifuna ukuwalona. Angishiyi inamba ku-inbox guys, angifuni mina yazi ukukhohlisa abantu. Hayibo. Ayinayo ayibo le bheka le laptop ibhalweni. Bheka. Yayibona? Mntana igcuka mi yayibona le laptop ibhalweni. Ayinawo kama-movie le. Ayinawo stalo ama-movie. Ayifaka ama-movie le. Inezinto zokusebenza. Cha. Why? Inezinto nje zokusebenza. Gauteng. How? At 2. No. At 2. Guys, angikwazi ukunifakela i-movie. Hayibo, ube nosuku oluhle mama, I love you. Ngiyakuthanda nami. Even here angikhona ukufaka i-movie yabo. Nalama email. Izinto zomsebenzi zonke lezi. Izinto zomsebenzi. Angikwazi ukuthengisa into ngizosebenza ngani? Mengithengisa. Hi Vuyo.
Okay, ifoni yami ithi 2% ngizocima ne, and then ngizobuya ngo-2. Ngizo-charge manje until 2 o'clock, then mese ngiyabuya ke. Bye Sithandwa, see you later, bye. Angisacela ukonfesa, ngiyazi yami kodwa usuqala ukungichaza. I love your lips. Yo. Ngiyabonga. Hi cute, hi Smartisa 7. Ngiyazi yami kodwa usuqala ukungichaza. Hi darling. Hi. Kusho ukuthi ngoba nginamathathu angaka nje, kusho ukuthi mina kusho ukuthi ngiyophelela ejeleni. Ngazama ngahluleka mntana manje sawona sana sam. Hi. Uthi noma wakho lapha enkhona ngabe ndlile, ngazama ngahluleka mntana. Angiyazi ukuthi icula kanjani leyo ngoma leyo, but ngiyayithanda. Yo guys, nka cela ungipha namba yakho. Ungiphi inamba yakho? Angeke ngikwazi ukuphi inamba. Ngiyakuthanda nami. May I be your charger? Wazi wami muhle bakithi ngiyakuthanda wesino. Ngiyakuthanda nami, ngiyakuthanda. Bye mom, bye babe. Nathi siyakuthanda. Thank you guys. So uzoba muhle kanjena ungashadile. Guys, mina ngithethwe nginomnyeni wami owumZulu. Nginomnyeni omZulu, eZulu ngiyadlala. Anginamnyeni mina. How are you? Ngiyaphila. Okay, so no 1% manje. So into engisho yabo manje ngoba ngibamba ifoni nje kusho ukuthi ngiyifake e-charging, but angikwazi phela ukuthi ngibamba ifoni kanje, kumele ngiphinde ngisebenze guys. So into engisho ukuthi ngo-2 ngizoba live ngo-2. Mengiba live ngo-2 ne, ni prepare ama question. Yabo lento le uthi mawubukela ivideo yami ufisa ukungibuza wena or ufisa ukuyazi nami, I swear to God ngizobe ngiphendula ngeqiniso lodwa njengomuntu efa. Nibuyeni ke ngo-2 sizokhulumana ne, ningakhohlwa. 2 o'clock I will make sure if ever ngibusy ngizongena ngizosho ukuthi guys, oh kambe kune what's this. Yabo mengena kwi-profile yami, mangena kwi-profile yami ne, like kunento ethi Sinolessa's board. Yeah, ithi Sinolessa's board lapha kumina. So lento leya ifana ne-channel or i-group ngizobhala khona. If ngisase nayo if ngisase busy, I mean ngizobhala khona ngisho ukuthi guys ngisase busy kancane ngizongena live ngesikhathi esukuthi, but if akikho busy ngizobona ngami. But nje kahle ngizongena kahle ngo-2 ngizozama ukuphusha ama report wami manje unless yabona ke Moroka Clinic yilena manje abayisendile. Here kindly find the attached documents. Trap. Okay. Moroka Clinic appointment to my presentation. DPMR facility. Guys, sizokhulumani ithini ngisebenze. Kune report lase Moroka Clinic kwamele ngili-attend. So khulumani ngiyanithanda kakhulu, nibe nosuku oluhle. No, angisuteacher guys, angisuteacher. Akukho ngane esikole, angisuteacher.
See you later then. Thank you. Bye. Guys, mara nguthicha njani ngikhuluma ngabo Moroka Clinic. Nina niyangidisappointa. Othi ngazama ngahluleka mntana kumanje. Hi Enhle, sengiyahamba babe so isikhuluma ngo2. Okay, ngiyakuzwa babes. Kulokhu uthetha nge-report. No, like a report. Not lelo report lesikolo. Like iMoroka Clinic isende something. So document li report or not the reports lasesikoleni. Yeah. But I report okwamele ngi-reply. Yeah. I hope you get me. Mfuneko, hello. Agululu ukuthi ngivalelise mangikhuluma nawe sano sami ocingweni agululu ukuthi ngivalelise. Okay guys, kuzomela ngi-attendeke la izinto zami, so sizokhulumana. Yeah guys, angisuthi teacher. So teacher. So sizokhulumana ne, nilungise nama question ke. Lungise nama question lapho ngizoniphendula. Angithi wena ufika ngesikhathi sakho. Ufikelani ngesikhathi sakho. Sengizophuma wena khani uvela. Ngiyakubona lapha ku TikTok wakho uphusha ichami. Ngibhekile lapha ku TikTok wakho ucula kamnandi, ngiyakuthanda nami. Ngikubhekile lapha ku TikTok wakho uphusha ichami. Ne guys, lo muntu lo nembheke ne. Okay. Wathi ngimphini kancane before ngihamba. Ama ghost izinto ezinenyawo zama soccer player. Unjani? Ama ghost. Ngambolo umuntu lo ngimphine lapha nahambe nomstoka. Ngiyanthuma yini? Ngithunya yimina niyazi. Lo muntu lo engimphine la guys, hambe nomstoka. Hambe nomstoka niyazi, nimstokeni. Nenyawo zama soccer player. Unenyawo zama soccer player. Nimcheckeni. Mengibuya ngo2 ne, angithi ngithe ngizoba live ngo2, ningibuyele ne feedback. Siyarate. Ne? Sizomrate ngo2 mangibuya, siyamrate. Ukuthi uyi Albani Blue Ribbon. Ori. Yadlala guys. Mara kodwa ya nihambeni no check account yakhe. Ne? Nibuye kimi ningitshele meniqeda ukucheck account yakhe. Hi Longstar, hi T-Man. Ngazamanga. Guys, no, I can't ukuthi ngilong busy ngibambe le phone mina ibu. And ngifuna ukusebenza guys, yazi ngamampela kumele ngisebenze. Ukunikhombisa. Ngaba nje nibone ngathi ngiyadlala. Yabo ama email nginawo. Mele ngisebenze. Kenzakalani manje jikaphi lento? Yeah. Hi mommy, hi, how are you doing? I'm okay. Timin, hi. Okay guys, sizokhulumana. Ngazama since ngo11 uzivalelisa. Ngishilo ngathi ayululu ukuthi ngivalelise.
ngivalelise mangikhuluma nawe sithando sami ocingweni sithando sami ubuthongo ngafiki mangikhuluma nawe kanti wenza ngani sengihamba ngempela